Wenza nje. Yini lo yenzayo? Yini lo ishiye lapha toilet? Awuflashini ngani toilet? Hayibo mina angishiyanga lutho toilet. Ngihlala nawe la endlini. Kusho uthi mina. Cha angisho ukuthi wena kodwa kumina. Lalela, ugcineni ne toilet. Angisakhumbuli. Wenze njani mawusuka khona? Mina ngiflashile khathi ngise toilet futhi angizange Wangabheka nokubheka. Yazini, awungikhiphela le nto yakho. Awungilungisela le toilet. Ngeke ngize ngilungisebe ukuhlala endlini enje mina lithenje. Akumina mina ngenzanga lutho toilet. Thenje usho uthi mina. Angisho njalo. Uchaza uthini? Yazuza umfakazi ukuthi ubanike lo. Awuthatha iplastic la. Uhamba oshaya number 2 eceleni eplastikini. Khona siyobona isilinganiso ukuthi le nto ekabani. Uhlulwa ukulinda etoilet noma uthatha ibhakede ufaka amanzi mangukuthi into yakhe inenkani. Mina kodwa futhi uzobona ngani ukuthi awami ngoba bayafana nje. Usize sowubona usize sukum. Wenza ngathi serenki la ezofika wenza noma kanjani? Ngizoflasha noma ngingawona wami.